Nini? Kusukela kubanga lokuqala kuya esikhathini esimaphakathi nebanga lesibili, imisindo iyavama ukubuyekezwa. Bese kubanga lesibili kuthemu yesithathu neyesine kubuyekezwa uhlelo lwemisindo olugcwele. Kungani? Imisindo iyisisekelo sokufunda kunoma yiluphi ulimi. Abafundi kumele babe namathuba amaningi okuthola izifundo zemisindo okungenzeka ukuthi zibeqile. Abanye abafundi babuye bathathe isikhathi eside ukufunda imisindo kunabanye. Kusemqoka ukunikeza abafundi izifundo zokubuyekeza nokuhlanganisa konke osekufundile. Buyekeza umsindo ngamunye ngokuzimela. Bangani, namhlanje sizobuyekeza imisindo esiyenze kulesi sigaba. Kuyezwakala ngithi? Oh, lalelani-ke. Cela ulalele. Asishoni sonke. Kwakuhle lokho. Manje sengicela nje umntwana noma ubani ozongi khumbuza noma imapha amagama akhandwa yilomsindo. Sengicela Anthony. Hlala. U-Anthony uthini? Hlala. Sekufanele ngilibhale leli gama lika Anthony la ebhodini. Hlala. Landela emva kwami. Hlala. Sengicela elinye igama lesibili. Leli gama lesibili ngilicela ku-Amkelani. Lithini lakhe igama sisi? Hleka. Ake silibhaleke igama lika Amkelani. Lalela mina ke. Hleka. Oh, buhle. Asizwe lakho sisi igama lithini? Hluba. Hluba. Silibhale lika buhle? Yebo. Asilibhaleni ke. Lalela uthisha. Lalela uthisha. Hluba. Landela mina. Hluba. Bangani. Okay. Lubanzi, awusiphe igama lakho elinomsindo P. Iphepha. Iphepha. Ake ngilibhale igama lika Lubanzi. Iphepha. Landela uthisha. Iphepha. Ngiyabonga, lokho bekukuhle kakhulu. Lalelani ke bangani. Manje sesizobuyekeza umsindo uC. Lalela. C. Ukuzwile lokho? Yebo. Awuphinde emva kwami? Lalelani ke bangani. Yabona mase sizofunda ukufunda kwethu ngamaqembu. Sizofunda ngale msindo. Sizokhanda amagama ngale msindo le esiyenzile. Ngomsindo U, nomsindo P, nomsindo uC. Siyabonga bangani. Nenze kahle kakhulu. Shayeleni izandla.